Kubuhlakani obukhulu Mangobese ukuthi udecide ukubaxolela labafana sebebhedile bazama ukukubetray bahamba bayothatha imali engcolile kodwa uvele nje wehlela ngezantsi wabathethelela siyezwa namhlanje uhamba nabestradini uyaqhubeka umzabalazo. Umax Makhanya ke lo khuluma ke lapha ke Phawula ngakho ke kubuyisana ke kwakhe uJacinta noPhakela Mthakathi ke kanjalo ke nezinsizwa ebekade ke zingaphohla ngothini ke lapha ke Mthakathi singakhuluma ke ngongezwe emqono ke lapha ke uthi ke uMax kuba ubuhlakala obujulile bokuthi ke uJacinta abaxolele kodwa akavula amehlo ngoba izinyoka lezi kusho uMax Makhanya nanto udaba luyaqhubeka. Ake sishaye izandla lapha nasishayele undabandaba uPhakela Mthakathi umfana waphansi kwaNongoma lapha kwaMandlakazi simshayele izandla laphana ngokuthi uyizuzele inhlanhla yokuthi axolelwe udadewethu laphana uJacinta Mangobese Zuma after bezame ukumbetreya bahamba bayothatha imali lapha kuRamaphosa. Le ntombazane ke the so kind soul, this humble soul, this beautiful soul called uJacinta Mangobese Zuma have decided ukuthi abaxolele yabona ngomusa wakhe uJacinta wabaxolela wabathethelela. Sikushayela izandla ke ntombazane ukuthi awugcini nje ngokuba umfazi oqinile nohlakaniphileyo uphinde futhi ube umfazi omnene nothobeke ngenhliziyo oyilungele nje othi umuntu mayishayele lesihlathi wena uphinde umnikeze nalesi. Siyabonga ntombazane siyazi ukuthi ngobuhlakani bakho esesikubonile singomakhanya uzohamba nazi impisi lezi kodwa ube uyiqaphele ngoba ziyingozi kwi-movement ziyingozi impela. Siyazi thina ukuthi unobuhlakani obujulile bokwazi ukuyiqaphela lezi impisi ohamba nazo uzoziqaphela ngoba uhlakaniphile uzibone kahle. Uwe obe ukhomenta laphana obewenza ama-post lapha ko-Facebook ukhombisa ukuthi ubumpisi nobumenemene ubonile. So siyazi ukuthi nalento ukuthi udecide ukubaxolela kusawubuhlakani kwayibona lobo nje awubhekile ubumpisi babo bembethe isikhumba semvu kodwa ubheke i-destination yokuthi asikaka-achieve njengezwe esikufunayo asikaka-achieve ama-illegal foreigners awakahambi wonke eSouth Africa usabanjwa abantu abaningi kunamaSomalian abanjwe nenqwaba yezibhamu ahambe supplier amaSomalian lawa aduna ama-tuck shops kusanama-drugs ahambe banjwa ko-Cape Town ko-KZN all over ko-Gauteng. Kubuhlakani obukhulu Mangobese ukuthi udecide ukubaxolela labafana sebebhedile bazama ukukubetreya bahamba bayothatha imali engcolile kodwa uvele nje wehlela ngezantsi wabathethelela. Siyezwa namhlanje uhamba nabestradini uyaqhubeka umzabalazo niyamasha. Into enhle kakhulu leyo sinishayela ihlombe kodwa sibabaza nje ubuhlakani bukaJacinta Mangobese Zuma. Sithi qhubeka njalo ntombi hlakaniphe nje hlakaniphe ngempela njengey'nyoka busuba mnene njengamajuba. Siyabonga ntombazane uqaphele kodwa. Thank you.